sawushaya womashalalana Phinde sikwamukele sithi ke Syacikoza Maskandi show njalo ngoba mabukubumbana lapha nehora lesikhombisa ngomgqibelo mhlathuze online TV mina ke ngoMadlokovu uyazi uma besihlangana lesi sikhathi siwa kukhona ke iciko ngempela ke ngizokhuluma nalo ngomsebenzi walo bese siphinda futhi ke sithatha ke sithi ke ligeni la stage athi ukujabulisa wena ulapho ngasekhaya njengamanje namhlanje ngiphethe iqembu ngidonsa insizwa phansi lemletsheni bathi ke abahlaziyi ulinda umfokazulu ndaba ezitha futhi uyaphela no siyaphila mntakababa uthi uyisondeza imic yakho khona bezokuzwa kahle abahlaziyi nokuzethula siqale ngolindazulu ukuthi ulindazulu hola abahlaziyi ubalo ngizoqala nje ngibingele wonke umuntu obukayo njengamanje kuyishow umhlathuze online TV so ulinda umfokazulu ngiphuma phansi ke mina ehluhlwe emdletsheni isigodi sesidume kakhulu ngumfana kaZulu nje wayethandela ingoma wayethandela uMaskandi emva kwalokho ngihola ke iqembu ekuthiwa abahlaziyi elibukeka lize sengathi impela abantu balithakasela engeke sazi ukuthi abantu yini abayithanda kangaka kuthina kodwa kukhona abakuthandayo ngithi alright abahlaziyi abasungula nini abahlaziyi badala kakhulu abahlaziyi ongawa ukuthi uma ungabuka nje ama video ku YouTube akhona ama video 2010 so kusho ukuthi abahlaziyi beqala lapho ngama single track ngama demo bezama but eqinisweni la bavele khona bavela kahle ngo 2015 if I'm not mistaken lapho khona abekhipha khona ialbum yabo wangeyokuqala bebathatha sibathathu kahle then from there uyabazi ko Maskandi ukuthi uma nibona ukuthi niyaphakama omunye udonsa ibhemi udonsa ebhekele ngenxa ukuthi abahlaziyi vele kwakuyinto vele segazini kimi ngagcina ngasala nje even kuyi CD cover ezophuma ngoba savinje lockdown sazophuma nini yes kodwa ukhona umfana engizovela naye ngoba abahlaziyi abantu aba-modern one yes ngiyathola mhlawumbe sakhuluma lokho umsebenzi njengamanje uphekwawo awuphushayo zithini inhlelo zakho njengamanje umsebenzi engiwuphushayo lokho engikhuluma abantu bayakwazi ngiphusha i-single track njengamanje siyenze nomzukulu nejongo elihle edlala lonke izwe ecula wonke umuntu namanje futhi yona ngoma engisayiperforma labantu beyibuke bonke live okusho ukuthi ke iyona ngoma ethokozelwe ngabantu but i-album estudio sipheli siqediwe okay kusele nje ukuthi kulungiswe into ezithile bese yes bese iyaphuma ngenxa yokuthi ke njengamanje asikwazi ukukhipha album ngoba isimo senje nanokuthi ke bhuti uma isingle track uma umculo omachode emqondweni kufanele ukuthi isingle track ungayiphazamisi uma ubona isenza kahle ungawuphazamisa umsebenzi lesingle track nje esenze nomzukulu nejongo elihle isingle track leyo esenza kahle so sahamba sawufaka umsebenzi eTax Studio eGoli sawuyeka ukhona uphelela ingoma ezo14 silinda ukuthi sibone isingle track ihamba isibekaphi okay sesikhona ihloko se-album no sikhona ihlelo se-album okwamanje kubalulekile sibe khona ihlelo se-album ukuze abantu belangazele ukuze i-album singazi along the way from now mhlawumbe ngenzeka yashintsha ngabe sisi sona but sithi ihlelo se-album iqhawe ne-microwave okay akizukungena kakhulu lapho so ngiyakuzwa ke indaba nje ubusho ukuthi ingoma ngicabanga ukuthi ingoma ilethi sawubona sithando ohamba kuyona nahlangana nabantwana lapho insizwa zakwaZulu lezo yibalayo hayi ingoma lisawubona sithando leya ngoma ke izowudla umhlanganiso abantu babangipha ithuba nje azile ngokuzoyitshela ngoba siyapha sophamisa umsebenzi wethu online TV imhlathuze online TV senzele ithuba elingandele ubani so ke leli thuba futhi sisebenzisa ngokucophelela nangokuyithanda nangokuthanda umsebenzi wethu alright no siyabonga kakhulu yini sithemba sayo stage no stage nje ngeke ngithi ngizonithembisa abantu bayazi abahlaziyi imkhuba bagile abadume ngayo but engakusho njengamanje angiyiphethe zonke inkabi bonke abantu balinde ngizofela inkabi ezu15 noma ezu20 cha ngiphethe nje 3 kodwa uzodela ngalo 3 ngenxa ukuthi lockdown is maintain ukuthi si socialize so ke ngeke sikwazi ufela bonke abantu njengamanje abantu nje uma siphuma nje la ngiyabuya ngengoma esawubona sithanda sami namagida ngoma amathathu ayinkinga
Mtakaba mhlambe kasasho ukuthi abayifunayo nje manje le single track bayithola kanjani mhlambe na kuma social network ukhona no i-single track isikhona kuma digital onke ama DJ isikhona i-single track isiyatholakala ku YouTube ikhona music video wayo usukhona uyawusearch ukuthi abahlazi feature ngumzukulu ijonge uzayithola ku WhatsApp inamba ka WhatsApp ngayishiya nje ngokukhulu ukuphuthuma 079 900 7190 abantu abafuna ukwazi ngabahlazi abantu abafuna ama fan be share ama video benze in because okubalekile ukuthi igroup negroup ikwazi ukutrenda ku Instagram sikhona uthi Linda_abahlazi Linda_abahlazi ku Facebook abahlazi like the page. Okay sabonga kakhulu insizwa la uLindazulu abahlaziyo nje besho ke ukuthi ke cha ke niyakwazi ukuthi niyithole i-single track yakhe sabona sithando hamba nejonge lihle kanjalo ke futhi nomzukulu insizwa zakwaZulu ke lezi uyakwazi ukuthi uyithole ke kuma digital stores onke ke akhona online njengamanje uzothi khulu ukuthi ngaseyitolo masibuya lapho siyagijima la estage na insizwa abahlaziyo uLindazulu umholi wakhe Isawushaya woma shalalana abantu bakhola ngiyakhuleka ngesilo samahanda wonke abantu bakhola ngiyakhuleka hlangalo mhlabathi abantu bakhola abantu bakho ababatukile manje uyonakala abantu bakho ababatukile manje uyonakala abantu bakho ababatukile manje uyonakala bahle ulingane bahle ulokoko hawo uyonakala bahle ulingane
Sawona sando samiwo mama awuntana muntu waye Sawona sando sami mama awuntana muntu waye Sawona sando sami mama awuntana muntu waye Esengukumbule awuntana muntu waye Esengukumbule awuntana muntu waye Sawona sando sami mama awuntana muntu waye Inhliziyo yami yathatha yabeka ngawe angisazi ukuthi ngenze njani Inhliziyo yami yathatha yabeka ngawe angisazi ukuthi ngenze njani Oh inhliziyo yami yathatha yabeka ngawe angisazi ukuthi ngenze njani Oh, ngiyathanda love. Oh, ngiyathanda love. Oh, ngiyathanda love. Oh, yazi ngiyathanda love. Oh, ngiyathanda love. Oh, ngiyathanda mama. Awu inhliziyo yami yathatha yabeka ngawe angisazi ukuthi ngenze njani mama. Sawushaya womashalalana wena Uyabona ke phinde sakwemukela la kumhlathuze online TV sithi ke Syacikoza Maskandi show la sithatha khona ke izinsizwa nezintokazi zibekelazi kaMaskandi
sicikoze nabo ngolimi sixoxe nje bese sizwa ukuthi ke imuphi umsebenzi abawuphethe imuphi umsebenzi abawuphushayo sikwazi ukuthi ke ngempela sizwe ngomsebenzi wabo sikwazi ukuthi ke sizwe nezindaba zokuthi ama lockdown mhlambe wona abaphazamise kanjani njengoba siyade sikusemene enzima kakhulu la izobe livalwe lokho kunganyakazeki kwangempela kuhlehla nemicimbi nayo yonke enye into namhlanje ngiphethe ke bani ngiphethe insizwa lapha na ngidonsa phansi lemdletsheni umkhathazi madoda kethu ubaba kaNtazi ngiyasha hayi ngiyaphila madlokovu njani hayi no kumnandi mfethu abantu bayamazi umkhathazi kodwa bakhona ke mhlamba abanye othola ukuthi bangakaze belithole nje nethuba lokumuzwa nokumbona umkhathazi eyichaza hayi mhlawumbe ukungibona nje kuphela hayi ukungizwa ngizwakala yezwakala phela kodwa nje omunye umuntu uzothanda ukwazi ukuthi umkhathazi meyichaza uba umkhathazi nangu ke Yelikabani phimbo lijabulisa abantu awukeneleze wemkhathazi ngephimbo lakho wobuze bezwa abantu ngithi heleza noma helele hawa noma helele umkhathazi ke lo yena ke lo hayi impela inkobo ngale banxiba umkhathazi ke umfana nje oyiphumela le phansi ehlanzeni kwahlabisa emdletsheni isigodi so ke abantu abaningi sebengazi ngomkhathazi ngawegalelo lami kwezomculo isibongo ngingwakaNsibande ake ngime nje lapho ngoba sazoqhubeka okay mhlambe siqalela ekutheni nama-album umkhathazi unama-album amanga ukhipha ama-album amangaki ngiyengibona lapha konke ama-album athe ukuthi xaxa ngoba ufuna ukuthi ke sizwe kahle ukuthi umkhathazi mekhipha nje ukhipha ama-album amangaki ukhipha umkhathazi ukhiphe ama-album amahlukene kabili khona amagudla khona umkhathazi kodwa ke manje ngisathe kwamisa kancane amagudla hayi kusahamba umkhathazi impela okay i-album oyiphushayo njengamanje ney'ngoma nje ey'khona mhlawumbe umuntu uma ethi hayi mina ngifuna ukuthola umkhathazi njengamanje uphe kwami uphi umsebenzi i-album okuyona esashisa iy'khotha njengoba kuyi-lockdown nje baye bezeke abaningi kusele yokugcina engigcina kuyikhipha ngonyaka odlule isihloko sakhona esithi inyama enyameni iziphi ingoma ephakathi bakhona nomahelele zikhona ingoma ethi uthando lapho engihamba khona nokwazi imbongi umfokansele kube nomfana omncane ke uNtiyase bayamazi ke abanye bathi lapho othandweni ziningi nje ziningi likhona ibhantshi so ngabala nje ziningi kakhulu ku right indaba ye-lockdown ngiyakhumbula ukuthi ifike kuvele kuyiwa emaholidini ogudi nani nina njengamaciko futhi phela aqinile thola ukuthi ama-bookings asuke sevele sekhona usuyazi ukuthi ngogudi uyakuphi mhlambe ngolesihlanu ngomgqibelo ngesonto yonke leyo weekend nanezinye iy'nhlelo nje wena ikushaye kanjani isibulele kakhulu madlokovu singamaciko nje sonke ngoba imvamisa sibe nama-bookings mhlawumbe ukuthola kusele inyanga ey'ntathu ngoba kuyaye kufuneka siyilungiselela sihlele nabahleli bemicimbi nabo kufuneka behlele into zabo kusenesikhathi so ngathi nje isilimaze kakhulu ngoba nasestudio akuyeki kahle kunama-album akufuneka ngaba sephumile kuyimanje kufuneka ngaba seyaphekwa estudio kodwa nje ngathi nje isithikameze kakhulu noma ingathikamezanga thina sodwa kodwa umhlaba wonke nje bonke abantu so isifo nje sithinte nje wonke umuntu eSouth Africa. Umyalezo ongathanda ukunikeza abalandeli bakho ngoba ngiyabona ukuthi makuthiwa nangumkhathazi nalakho nje mhlawumbe ukuthi wenza kanjani ukuthi uthola ukuthi awunali qeqebana limbalo elincane lilandela umkhathazi kodwa ngeke ngibona noma kuthiwa nje ngumcimbi mhlawumbe kugcwele istadium makuthiwa nangumkhathazi inkundla isukuma yonke abantu kufanele bazi ukuthi abantu abaphiwa yonke into mina angiphiwa ukujabulisa iqeqebana kodwa ngiphiwe ukujabulisa isizwe sonke ngiyazi bakhona abamthanda kakhulu umkhathazi kodwa manje lokho kwamaqeqebana ngagcina ngakuphasisanga ukuthi kube khona ngenxa ukuthi angifuni bese kuba nomuntu nje osekubonakala ngisho ehamba lapho ukuthi lowo umkhathazi ngoba kwesinye isikhathi abantu bagcina bengasayiphila impilo yabo bephila impilo ephilwa ithini umkhathazi kunabantu uthola ukuthi abenzi kahle kodwa ugqoke umfaniswana kaMkhathazi kugcine sekungcola igama lami kodwa yebo so ke ingakho nje ngithi hayi mawuthanda umkhathazi nje uthande nje umkhathazi uzothandwa yimi nguphi uMasilwe ngiyisigebengu ngiyisidakwa ngiyumdlwenguli ngiyini ngiyithandele vele mina ngizwa ingoma kaMkhathazi ngayithanda awukwazi nomkhathazi ukuthi ungilawule manje mase ngitholakala ngezinto ezithe phecelezi ngiyayibona leyo kahle sekungcola umkhathazi kanti akekho nokubabikho lapho kodwa nje engikwaziyo nengineqiniseko sakhona ukuthi hayi umkhathazi uyathandwa
iSouth Africa yonke futhi. Ayikho inkinga. Mhlawumbe abantu abafuna umculo wakho bawuthola kanjani? Umculo wamkhathazi uyatholakala ezitolo zomculo. Ngisho nje kanjalo. So nakumina kodwa nje imvamisa ezitolo zomculo ilapho khona ngoba phela umkhathazi usesezingeni. Usakhuluma indaba yezinga usithembisana la stage. Abayazi abantu uma ukhuluma ngomkhathazi ukukhulunywa ngebest performance. So show nje bayazi ngoba nje ngiyimini of the match heavyweight champion so suke kunjalo. Yabona ke heavyweight champion sizeke iphethe la kulungile siyabonga kakhulu Mdaba. Yabona ke siyabonga kakhulu ke la insizwa umkhathazi ke lapha ke amagudla uyobe asitshele ukuthi ngoba lokho wamisile nje kancane ezanini ngoba phela ngiyazi ukuthi abantu nje ubukwazi ukuthi bakhona bamthanda kakhulu umkhathazi lawo bantu ke namagudla bayafuna ukuthi abe khona nomkhathazi ekhona futhi khona ngisabafundisayo ontiyasha ibona ayobese bengamagudla ke okay siyabonga kakhulu kasidedele insizwa nje bowazi ukuthi la kwisiyacikoza siqephuze nje ngomlomo kuphela sibe siqephuze nangengoma stage sijabulisa abantu uthi ke uyi heavyweight champion sizoyidedela masibe yito Sawushaya womashalalana Abanye bayomona, abanye bayofisa ukumbona, abanye bangimwempela, wobe bhekelela, woba uma sengidlala, woba le ngoma yami, iyonejabulisa isizwe sonke. Abanye bayombona, abanye bayofisa ukumbona umkhathazi, abanye bangimwempela, wobe bhekelela, woba uma sengidlala wabale ngoma yami wabiyonejabulisa isizwe sonke wo abanye bayombo abanye bayofisa ukumbona abanye bawinqimba wobe bhekelela woba uma sengidlala wabale ngoma yami iyonejabulisa isizwe sonke. Bafana bami ngisendweni yo mina ngidlala ibhingate bafana bami ngisendweni yo mina ngidlala ibhingate bafana bami ngisendweni mina ngidlala ibhingate Nobody.
noma helele Kobe manje. andinakwazi Hayi koba yebo. Ngithi wadlala umahelele awalo mahelele Ngithi wadlala umahelele awalo mahelele Ngithi heleza umahelele awalo mahelele no mahelele uzulale phansi likhoni bala no mahelele no maheleza uzulale phansi zokuqhuba ngebala no mahelele Ngithi heleza no mahelele awalo mahelele Dike sile mpala utata Dike sile mpala mfanini Dike sile mpala utata Dike sile mpala mfanini Oh wasina webete luno mahelele Mwete mbipa luno mahelele Oh wasina webete luno mahelele Mwete mbipa luno mahelele Oh balo mahelele no mahelele no mahelele no mahelele Wo ba heleza no mahelele no mahelele Likhoni bala no mahelele no maheleza uzulale phansi zokuqhuba ngebala no mahelele Ngithi heleza no mahelele awalo mahelele nakwazi noma helele noma helele Noma helele yabizokusiza. Awuthabanga. Nange singeleza womuzwa nyindoda wobuya yengabo akini wena oshiya nebano Haye malo Nange singeleza womuzwa nyindoda wobuya yengabo akini wena oshiya nebano Haye Nange singeleza womuzwa mi wobuya yengabo
ngaphendula ngisakhanya ngiflathele mhlazane ngaphendula bisakhanya iflathele mhlazane yaphendula kuyochitheka bugayiwe ngisakhanya ngibheke phansi mnganami mhlazane ngafusikanda ngisakhanya ngibheke phansi mhlazane ngafusikanda ngathi sithanda ukungcika lento nobungebani usuthela endlini isithanda ukunyanyisa lento nobunuthu ngokufunela endlini ngathi sithanda ukumthina lento namafinyila wesulela endlini kazi badlede solani kule ngoma yethu sadlala imindezela kazi badlede zezani nobungebani ngishingela mina wobubalo ngavuma we izela kubo kuhlekise ngalo wobubalo ngavuma izela kubo kuhlekise ngalo abavelo balo ngavuma wobizela kubo qacha zabafana abavelo balo ngavuma wobizela kubo qacha zabafana babona behlangene bakade imbuzi yaphila bomdlalo ikuphingo beqhebezelayo babona behlangene bakade imbuzi yaphila